Sanibonani, kuphina kuphi la ubukele khona i-MNTV channel ngumsizi mina igama lami ngumfana kaNtshangase ngiphuma phansi le kwaNongoma la engisuka khona. Namhlanje ngithe nje angenze le clip ukuze ngibonge bafethu izinto esezenzekile under i-MNTV channel nabantu ababe ingxenye yokuthi i-MNTV channel ibe impumelelo. Ngithanda ukuthi ngiyabonga kakhulu. Bafowethu namhlanje or last week sireache 4,000k viewers and today I want to say thank you wonke umuntu obe ingxenye yalo 4,000 viewers. Ngiyacela ukuthi nongaka subscribe subscribe. Ngikhuluma ngama subscribers. Ama viewers is more than 100k viewers. If you can check ama video esiso uploadile ku MNTV channel asebukwe abantu aba more than 100k viewers. Okusho ukuthi sesisebenze kakhulu size sireache kuleyo level. Ngiyafisa ukuthi nawe ongaka subscribe usubscribe ku MNTV channel ngoba iveza izinto ezahlukahlukene futhi ikhuluma ngezinto ezahlukahlukene nabantu futhi esikhuluma nabo bahlukene, ama artists ahlukahlukene kuma industry ahlukene. Ngizokusho lokhu bafethu. According to mina bengenza i-MNTV channel just ukuthi into engiyithandayo from enhlizweni, angibhekanga ukuthi ngibhadalwe. That's why even ama artists abefuna ukwenza ama promo la ku MNTV channel bengenzisa mahhala bengawabhadali kusuka othandweni labo, maybe kube yibona bathi okay bafo usebenzile ngiyabonga naye imali encane benginike lokho abanginika khona. Bengenankinga nje, bengakhona ukuthi mhlawumbe ngibheke imali, kodwa the way sekwenzeka ngakhona ngibonga kakhulu bafethu. Nami la esengikhona manje ningisize kakhulu. Angazi ukuthi mathiwa nginibala nga1 ubane ngambala ubane ngamyeka ngesizathu sokuthi iningi leni bafethu ningisize kakhulu. I won't lie. Ngiphinde ngibonge futhi uNduduzo Ntuli umfana wakaNtuli. Yena bekangi-encourage isikhathi esiningi athi hayi Msizi yenze lento even though unemsebenzi eminingi oyenzayo esayidini, kodwa-ke qhubeka wenze i-MNTV channel noma ungagxilanga kakhulu kuyona. Bengiqhubeka ngikwenza ngingazi ukuthi mhlawumbe ngizofike kule level esengikuyo. Maybe wena ungayibona incane kodwa ayish the way sekwenzeka ngakhona i-MNTV channel ishintshile impilo yami. Angeke ngiqamba manga. Ingisizile kwezinye izinto ngalahla focus kuzo, ngaqhubeka ne-channel ye-MNTV channel. Manje kuningi engikwazi ukwenza just because MNTV channel kuningi futhi abantu esengiconnected nabo ngenxa ye-MNTV channel. Yabo lokho kuwumehluko kuningi. Angeke ngisho ukuthi maybe financially MNTV channel sisiza kakhulu, no, it's not about that. Okwamanje is about ukuthi impilo ngiyayibona iyaqhubeka iyaphambili just because i-MNTV channel. Ngibonga kakhulu kuwo wonke umuntu obe ingxenye ukusiza i-MNTV channel. Akusiye uNduduzo Ntuli kuphela wenze i-MNTV channel aba impumelelo, kodwa ubamba iqhaza elikhulu from scratch. Uyazi se-GP hostel ngihlezi naye sikhuluma ngalento, sisuke e-GP eDenver endlini la bengihlala khona sikhuluma ngayo ama-TV channel. Nayo Indu TV la broadcaster khona ama sketches ahlukahlukene. Ngiyacela futhi nani futhi niqhubeke niye nakuye nifike subscribers ku-Indu TV channel ikhona nayo. Bafethu angazi ukuthi ngizothini serious. I want to say thank you nje wonke umuntu ku-MNTV. Ake ngiqamba ngibonga kakhulu, nibe usizo kakhulu empilweni yami. Mangibheka la engisuka khona last year impilo le yathu kuba hard kakhulu kimi, kodwa today ngiyasmile mangibheka i-MNTV channel nezinye izinto engizenzayo esayidini. Ngibonga kakhulu bafethu. Engingakulindela maybe next week or next week ama artists sebesiphethe ama artists anegama elisindayo futhi. Angeke ngiqamba manga. Engakusho ukuthi nje subscriber, kodwa awuthi ngikuphe nje 2, kube 2 or 3 noma 1. Yabona uGatsheni lo othi singamabhinca sobe sinaye
uMroza Fakude Van Dam somthola futhi naye soon. Umthobabayo naye futhi sobe sinaye. uNtshangase inkosi yabefundisi bese sihlezi sinayo-ke nayo niyayazi. Ubani konje omunye maningi ama-artists esobe siwaphethe, nama-motivation azobe khona futhi nama-product. Khona uSisi abathi ngathi ngimvezela escreen ngizoveza isithombe sakhe ukuze uzobona isithombe sakhe nje ne-product ayidayisayo. Naye futhi somhost azosichazela ukuthi ikhiphani ngayo because siyazi ukuthi uthisha. Although she's my blood, she's my sister uLulu, udayisa product wakhe, naye somhosta asichazele ukuthi kwenzakalani ngo-product wakhe nanokuthi uthisha ukuthi kwenzakalani ngempilo yakhe. Ngizojabulela ukuthi akhulume nani nimbheke nimbone. Ngibonga kodwa abafethu namhlanje angithi ngibonga kakhulu kuwonke umuntu obeyingxenye yokuthi MNTV channel ibe impumelelo. Kuyangijabulisa kakhulu lokho futhi ngiyafisa ukuthi niqhubeke nijabule nanokuthi kuma-comment laphana nisho ukuthi yini enifisa sikhulume ngayo nani nifisa sinivezele ngayo, nokuthi yini into nje nifuna ukuyazi ukuthi kwenzakalani maybe mhlampe ngami personally uMsizi or MNTV channel ngenze kanjani. I'm willing to help umuntu ofuna ukwenza i-YouTube channel, but angipromise ukuthi izombhadala fast, but at the end of the day izokubhadala i-YouTube. That is 100% sure. Ngiyabonga kakhulu support to everyone, even abantu engisondelene nabo ihlobo ejwayele ukuphosta izinto ezenzakala ku-MNTV channel. Ngiyabonga kakhulu abangani nama-artist. Okay, okunye ukuthi ngifisa ukudlulisa lokhu. Njengamanje I'm located here kwaNongoma. Ngihleli nje kwaNongoma, ngisahlezi. Maybe this year and next year, then maybe half of next year ngizobe sengihambile, but ngiyacela ukuthi uma kukhona ama-artist akhona around angithinte kuyinombolo yami levela ngaphansi nakuma-social media. Angithinte either uyimbongi or umculi, any genre. Uma ungumculi nje ufisa ukuthi mhlambe wazi ngithinte, khona lapha ngakusiza khona nami. Maybe imbongi, umculi, what else? Script writers, maybe ne-crew, maybe ne-catch enifuna ukuyiveza ngithinte, because angeke sazi ukuthi ithalente lakho likuphi nanokuthi ubani umuntu ozobuka ithalente lakho alithanda. But if ukhona kule under 3 or wenza art, let's say like that, let me say like that, if wenza art ngithinte, khona la usizakala khona. I promise you usizakala. Shaya isiginci, udlala i-keyboard, ngithinte nje wena ukuze sikwazi ukuthi siku-advertise impilo yakho ishintsha. Ngibonga kakhulu bafethu, ngibonga kakhulu, online ngisize kakhulu. Niqhubeke nisubscribe, nishare futhi nitshela abantu bebukele i-MNTV channel. Izoba usizo kakhulu empilweni zabantu online. Ngiyabonga kakhulu nje lokho engingakusho. Nempahla ze-MNTV channel ikhona, not MNTV channel like straight MNTV channel, but the MN as you see. Khona neyikipa, namabhlukwe, neyiqoko, khona konke nje. Siyaprinta phela. Noma ufisa maybe nomcimbi ufuna ukwenza izithombe usithinte ungakhohlwa. Ngiyabonga kakhulu bafethu, ungakhohlwa ukusubscribe, niqhubeke nisubscribe, ngiyanithanda mina.